Satsho sangena thina singalale endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kutholwe idumbu ezamambuka nomfula eMshwathi. Kudlongulwe kwabulawa wesimame eMzinto. Kanti kubungazwe olwabakhubazekile. Nina bendlove namandla siyakhuleka kwindaba zethu ze1KZN TV eyifundo uphilani wakacebe-khulu. Ngqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthola sizwe Buthelezi uthi amathimba ezokutakula sekwazile ukuthola idumbu zabantu ababili abamuka nomfula ngesikhathi kuhlasele ikhukhula endaweni yaseNew Hanover eMgungundlovu ngeledlule. Ngemumva kwami ikhona lapho ekubikwa ukuthi kutholakala khona izidumbu ezimbili zabantu balapha eNew Hanover abebedukile ngesikhathi kunezikhukhula kule ndawo. Uzokhumbula ukuthi ngemuva nje emavikini ambalwa kube nezikhukhula lapho khona kwamuka khona abantu abathathu bashona, oyedwa watholakala ke ngosuku olulandelayo. Namuhla ke sithola imbiko yokuthi ke ilunga lomphakathi ilona ke bekade ke lihamba kulomvula lisaqhubeka kona ukubheka lase ke liyabathola ke abantu ababili. Asiqale nje ngokubonga kakhulu umphakathi waseNew Hanover Kawa 2 indlela obambene ngayo, indlela obambisane ngayo nabomthetho, obambisane ngayo nekhansela kuze kufike kulesikhathi sokuthi nalezi dumbe ezimbili ebese outstanding sezigcine ezitholakele. Sifisa ukuveza kube phambili lokho ngoba mhlambe ngaphandle kwalomphakathi bese ngeke sithole lezi dumbu. Ukukhuluma nje iqiniso abakwa Session Rescue bese beza kodwa ubothi umfutho awusafani nakuqala, kodwa umphakathi uqhubekile walokhu uphushe njalo. Khona insizwa nje ukuthiwa uDayimani esifisa ukuyibonga kakhulu okuyiyona egcina itholile lezi dumbu ezimbili. Uma echaza yena uthi ubehamba nje ngoba bebe njalo ngosuku abantu baseNew Hanover nje basisho ukuthi basebenzile bebevuka ekseni belokhu behamba bebheka. Uthi ke uthe ehamba nje ekseni wezwa ngathi kunephungana akalizwayo walilandela lelo phunga wayithela phezu komzimba kadadewethu lo wakandlela. Uyena ke utholakale engaphandle kwamanzi. Uthi uthe eqhubeka kancane ngoba uthi nakhona lapho esezwile ubuye sefuna ukuthi ethu ukuqhubeka eye phambili la ithole khona lesi wasibona nalesi somfowethu obelapha emanzini ke manje naye ke bayamtakula nje ngoba yena ubesathi utholakale sekhona emanzini. Umva kwami ibona ke amaphoyisa ke ophiko ke labatakuli asebuya naso ke esinye isidumbu manje uza kwethu engathi nje ikhamera nje kancane kubonakala nje abatakuli besiphethe ke sona isidumbu. Ilunga lomndeni elilodwa ke likuvezile ukuthi ke manje sebekhululekile. Silaphekile, ngasho ukuthi sesilaphekile. Usukwini la namhlanje nje sizwe ezinye indaba ezingcono yize kubhlungu phela kunjalo, kodwa ke kuyasithokozisa ukuthi sesigcine sitholile imizimba futhi agcina itholakala yonke imizimba ebikade ishode. Kuyasithokozisa sesizokwazi ukuthi senze amalungiselelo ukufihla, senze zonke izinto efanele sizenze. Izidumbu zombili bekade ezidukile sezigcineke ngokuthi zitholakale uwona ke lomfula lona ngosizo ke lamalunga omphakathi. One of the community members were walking and doing a search on the far end on one of the farmers' properties, and that's where he discovered the first body, which was about 600 meters from where the victim was washed through the floods. And the other victim was about 400 meters from where the floods had washed him. So both victims were recovered today. Unfortunately, one of the victims was quite badly decomposed, but yeah, both victims were found today. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngise-New Hanover eMshwathi. Kutholwe kwisidumbu sowesifazane neminyaka ngama-45 45 yobudala endaweni yase-Ellingham eMzinto endaweni yakwa-Ward 18 ngaphansi kamasipala waseMdoni ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Ngokusho kwamalungu omndeni athi isidumbu sikaThembile Msawoni 45 sitholwa ke indodana yakhe ngaphansi kwetafula sinamanxeba okushawa kanzima, kanti banazo nezinsolo zokuthi uqale wadlwengulwa ngaphambi kokuba abulawe. Uthi ufuna ukubona ubulungiswa benzeka, umndeni wewesifazane isidumbu sakhe sitholwe ngaphansi kwetafula sinamanxeba okulimala. Ukhulumela umndeni uthi umntwana kamufa ofica isidumbu sika mama wakhe wabe esehlaba umkhosi. Uthi abanasi isiqiniseko sokuthi unyukubeziwe yini. Bathi basola ukuthi isigilamkhuba siqale ngokubulala iwindi ukuze singene endlini. Lesigameko senzekele eLingham eMzinto kuWard 18 ngaphansi kwamasipala uMdoni.
Hey kubhlungu sisi ngoba umuntu obone lesimo umntwana wakhe ethi uyongqongqoza endlini njengenjwayelo ukuthi uma wakamvuleli uma echaza esichazela njengomndeni ube sebiza usisi ngezansi kwakababa omncane ukuthi azombukisa uma wakhe ukuthi ulele kanjani uyisigila mkhuba sishaye iwindi savula iwindi ngaphakathi sangena angeke sibe neshow yokuthi umdlwengulile ngoba ubelele ngomzimba imlenze iqoqene imizimba yakhe ungakhombisa ukuthi uvuleke noma umrapile wabese yamvala asinayo ishow okukhombisa ukuthi ulwile usiswethu ngoba unama bruises ngisho ebusweni osofa bephequkile begcwele igazi ngisho ihlalo ziphequkile indlela alele ngayo asimazi noma wabese yamshaya wabese yamdudulela lapha ngoba ngisho imlenze bingene ngaphansi kwecoffee table. Uthi ubeza ubuhlungu obukhulu beumndeni ngoba umufi uyena obesevula ikhaya. Sibhlungu ngoba usisi uyena obevulela ikhaya. Uthi beumndeni basola abafana ababili abalusa kamakhelwane njengoba nomakhala ekhukhwini kamufi utholakale kubona. Ingane zibe nakho ukusola kwayiwa kobheka kubasolwa sathi abangazithathela umthetho ngesandla indaba sesemaphoyiseni nangempela afonelwa amaphoyisa afika amaphoyisa ayithatha ingane baya khona babaleka basolwa kuyimanje bagcwele amathafa abasolwa kutholakale ifoni yakhe usisi wami ifoni ya aunt umakhelwane obejajele ekhaya enye futhi ifoni yasisi wami ebewubhobhobo nebhluku elinegazi lomfana akubonakala ukuthi khona isikhala ingathi balwile nje ngoba ayikho indawo eyinxeba ukuthi umbulale ngani noma umkinyile asazi. Uthi bafisa umthetho udlala indima yawo esikufisayo njengomndeni njengoba labantu bebalekile baba bomsiya sicela amaphoyisa athatha ubaba umsiya amgcine until kuze kuphumele abafana ngoba thina asinalo ilungelo lokubabheka umuntu obaziyo abalethwa uyena besuka lelusuthu uyena. Ukhansela wakward 18 ngaphansi kwamasipala uMdoni obezobhonga emswanini uthi umufu benegalelo elikhulu ekusizeni umphakathi wabe sekhuza lesisigameko. Simesenzekile wadini sibhlungu kakhulu esifisayo futhi ukuthi ke kungabuye kuphinde kwenzeke nangendlela okwenzeke ngayo siyathola futhi ukuthi abasolwa akubona bala abantu bokuhamba siyafisa noqhuquzela imindeni ukuthi ngalesikhathi yamkela abantu engabazi endaweni induna namakhosi awabikelwe ukuze umuntu at least kube nendlela yokumtracer uma sekwenzeka into kanje. Amaphoyisa asiqinisekisile lesisigameko lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiselingheme emzinto. Undonankulu KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi uhulumeni wesifundazwe uzibophezela ukwenza isiqinisekiso sokuthi abantu abakhubazekile bathola amathuba alinganayo futhi abavalelwa ngaphandle kohulumeni naseyinhlakeni ezahlukene kulesifundazwe. uGodide usho kanjena njengoba bekuvala inyanga ebungaza kumhlaba wonke yabantu abakhubazekile. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli bungaza usuku lwabakhubazekile olubungazwa umhlaba wonke lwe-International Day for Persons with Disabilities eMandeni. Undunankulu Ntuli uthi uhulumeni wesifundazwe uzoqinisekisa ukuthi abantu abakhubazekile abavalelwa ngaphandle bathola amathuba anele. Bungaza abakhubazekile abantu abakhubazekile ikakhulukazi kusasa kuzohlala iPhalamende labo sizothula umbiko ukuthi einqumeni ababekade beyibikela ama-resolutions okudlula sesihambe ibanga engakanani iminyaka kahulumeni ukuphendula kodwa siqoqumezela nje ukuvikelwa kwawo bakwethu nanokuthi phela imiphakathi yakithi baphathe kahle bangagcina ukuthanda imali abayiholayo kodwa nabo babathande babanakelele njengoba siya kwi-festive season sigcizelela ukuthi asisiqinisekiso ukuthi abasali bodwa kodwa futhi sifuna ukuthi uhulumeni ne-private sector kumathuba omsebenzi babaqashe bangagcini ngokubaqasha sibalekelele webathola amakhono ukuthi bavula amabhizinisi abanye banawo vela amabhizinisi babambe iqhaza funa babambe iqhaza ke emnothweni wethu wesifundazwe. Abantu abakhubazekile beqhamuke endaweni ezahlukene bebeyingxenye kubungazwa walolu suku. Uhlaka olumela abantu abakhubazekile lesifundazwe luthi bunethemba lokuthi uhulumeni wesifundazwe uzohlangabezana nezikhalazo zabo eziningi abasalile emuva ngazo. Athokoza ukuthi undunankulu ukuthi ezikhalweni zethu uzokwazi ukungenelela. Sinezikhalo ngeinto zemisebenzi, sinezikhalo ngeinto zamabhizinisi, osomabhizinisi bethu abawathola amathuba. Abantu bethu abanama organizations abayithola isupport ephelele. Imisebenzi ayikho kahle, izindlu
kuningi kodwa siyathokoza ukuthi namhlanje uNdunankulu uzokwazi ukusilekelela. Siyethemba ukuthi sizosebenzisana kahle kule 7th administration, izinto zethu ezikade zazikhulunywa abangaphambili kwethu sikwazi ukuphumelela ngalesi sikhathi. Namuhla bekusuku lokuvala inyanga ebungazwa umhlaba wonke yabantu abakhubazekile. Ezindabeni ze1KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMandeni. Inhlangano yabafundi edla ngaphezulu neqembu EFF Student Command sebecela ukuba ke kuqale kuphenyo oluphuthumayo kuphinde ke kuhoxiswe izisebenzi ezibandekanyayo ekhwabaniseni ukukhetho lomkhandlu abafundi esikhungweni semfundo ephakeme eNyuvesi yaKwaZulu Ongoye ngasempangeni eNyakatho KwaZulu Natal. Lokhu kuza ngemuva ukuthi ke kuputshwe ke inkulumo eqoshiwe phakathi kwelungu lekomiti lokhetho nomunye umfundi osohlwini abazongenela ukhetho emiyalelo bangene ke esikhundleni esithile ashintshe isikhundla bevele ngenela ukhetho lwaso ekuqaleni. Bafakunene events ukhonunene yeah bafakunene yabona events bafakunene bese project ngazi ngoba isikhole number of people there we join. Let's get a portfolio one aba willing ukuyidedela. Lena ke ingxenye yenkulumo eqoshiwe esuse umsindo nesiholele kuthina abafundi beEFF Student Command iMKSC kanye neSADESMO babhaleke ngokuhlanganyela incwadi bebhale enyuvesi befuna kube ngenezinyathelo ezizothathelwa ilungu lekomiti lokhetho njengoba ke kuzoba nokhetho leSRC lonyaka 2025. A certain member esebenza student governance yabo who is also part of the elections committee uzwakala etshela candidates ethize ukuthi mal withdraw from a position eli currently occupying yabo elifisa ukuyicontesta currently bese li occupy enye position a additional portfolio leyo telling her ukuthi if she does that there will be higher chances of success yabo. In this recording also she is heard saying ukuthi uye additional portfolio she can sacrifice a certain candidates by the name of Unene yabo, telling her ukuthi if we are withdraw lapha angene ku-media in events then ama chances of success akhe will be high. Laba bathi njengoba sebebhale incwadi yezikhalazo beyifaka nenkulumo eqoshiwe bafuna ke ukhetho oluzoba mhla ziyishagalombili ukuzibandlela lomiswe kancane kuzobe kuphuthulwa ke uphenyo ngoba uma liqhubeka lolu khetho bazolithatha ke njengokungakhululekile. EFFYC SADESMO MKSM we submitted a joint letter to a management university because siyabuka ukuthi lento lena we couldn't even submit it to EC itself alone yabo, as since a member of the EC is compromised ngalendlela le, so we are hoping ukuthi i-university lento eyenzakalile le suspension it is a first step towards greater action against lento le. We demanded that she be fired oqala yabo, since again nathi cabanga ukuthi suspension is a reaction. And then we demanded that there be an indaba to discuss this. So we're going to be speaking there with the management about this issue, with the EC, I believe, about this issue. And then a further investigation be done to find out if this rot goes deeper than what we are seeing right now. ISASCO iphawulileke ngalokhu okuvelile ibisikuveza ukuthi yona ayithinteke kakhulu ke kulokhu njengoba ke kungekho amalunga ayo ashintshiwe futhi ke basebenzisa umthetho sisekelo bazolindela isikhungo kube yiso esizosho uma ke kunezinguquko noma ke kukhona la okumele kulungiswe khona kahle. Ever maybe there are any discrepancies that are happening around SRC elections, then wait for institution to communicate with okay ukhona wrong or and what must happen. But then we heard ukuthi there was something that touches our candidates there, then our candidates need to be reshuffled whatever but we believe that whenever we're nominating candidates based on a constitution, there is okay candidates only can be reshuffled maybe whenever sekusuke sekungeniwe SRC election sekuvotiwe sekunama SRC members SRC members wona thatha constitution abuke ukuthi lo muntu lo akwa perform ama duties akhe kahle ngendlela
bereshufflishe ama-duties akhe, but the person remain in the SRC. Kanti ke imizamo yokuthola ukuphawula kwenyuvesi ayiphumelelanga kwaze kube udaba silifaka emoyeni. Ezindabeni ze-1 KZN TV nginguSamukeliso Ngqulunga ngisongoye. Asithi ishelele itolene nebesilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kwezona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Kutholwe idumbe ezamambuka nomfula eMshwathi. Kudlongulwe kwabulawa wesimame eMzinto. Kanti kubungazwe olwabakhubazekile. Kuxwayisa kabashayeli bamatekisi ukuba baqikelele ngokweqile uma ngabe besemgwaqeni njengoba sekuqala isikhathi sama-holiday kwazise nesimo sezulu siguquguquka noma ngabe yinini. Lokhu kuvezwa abemboni Santaco ngesikhathi kinohlelo lokuvuselela kanye nokuqeqeshwa kwamalungu ehlokomela okuwuphiko lwalemboni olubhekelela ukusebenza kwabamatekisi. Imboni yabamatekisi iSantaco ithi kubalekile ukucija uphiko lwayo liqapha ukusebenza kwamatekisi ihlokomela. Usuku namhlanje basesazonke ukuthi ke sekuzoqala ke ibhizi le yancibijane. Sesiqalile ukuthina ke njengoSantaco siqinisekisa ukuthi ke njengoba kuzoba khona le bhizi le yaKhisimusi abantu bethu ke bacijeke. Njenga namhlanje kuhlangene bonke abantu abasihlangene ohlakeni silibiza ngokuthi uhlokomela sivakashele nawo national ukuthi sikwazi ukuzokhuluma ngendlela namaqhinga ukuthi ke njengoba nje siya kuma-holiday iziphi indlela esoqinisekisa ngazo ukuthi ukuphepha akuqhubeke endaweni ezisebenziswa izithuthi zethu nabagibeli abazobe sebenzisa izithuthi zethu bakwazi ukuthi bavikeleke futhi baphephe. Ushangase uthi zikhona izinselelo. Inselelo esibhekana nazo kakhulu la uthola khona ukuthi ama-overloads imoto zilashwe ngokweqile. Uphinde futhi uthola ukuthi abashayeli bethu basebenzisa imoto noma sebekhathele ngoba bethi thina sifuna imali. Asikufuni ke lokho manje ngoba sokhulumisa kona. Bese kuthi okunye ke futhi ke abafuthi abashayelayo sifisa ukuthi baphelele ngezinto lezi ezidingakalayo PRDP ama-license nako konke. Nanokuthi ke imoto esuke zisetshenziswa sifisa nazo ukuthi ke zibe sesimweni ekuyisona sona nesiphelele ukuze siqinisekise ukuthi abantu abagibele lapho bazophepha bakwazi ukufinyelela la ifanele baye khona. Lemboni ithi nabagibeli baneqhaza kumele balibambe. Siyabayala ke futhi nabagibeli ukuthi mabancede bangangene emoto beyibona igcwele ngoba lo muntu othi angicuphise nje mfowethu mane ngifike ekhaya angahle adale ukungafiki nokwabanye emakhaya naye engabe esafika ngokucupha kwakhe. Siyacela futhi nabagibeli ukuthi mabagweme ukuyogibela amateksi ebusuku ngoba abanikazi bomsebenzi nabashayeli asikukhuthaza ukuthi bahambe ebusuku ikakhulukazi ke njengoba lo nyaka ka2025 siubona nathi ukuthi isimo sezulu sinokuguqubala nje noma inini. Siyacela kakhulu ukuthi mabagweme ukulayisha izinto ezisindayo eyimotweni beya kude ngoba lela baya khona asekhona nama supermarket nakhona mabathenge khona izinto ezinkulu ukuze bagweme futhi ukuthi baxabane nomshayeli nabanye abagibeli. Kanti bathi bazokhipha umfaniswano kumalunga ahlokomela. Sizobanika neuniform namhlanje ezobe kukhona izikipa zizezibhalwe namagama abo ukuze sikwazi ukuthi sibahlonze noma kuthiwa contents alayo baphinde futhi bathole nama reflector jackets azobe namagama abo. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemkhungundlovu. Njengoba ke namuhla kulusuku olukhulu olwaziwa nge-International Day of Disabled Persons okuwusuku oluthinta ukukhuthaza nokunakekela abantu abaphila nokukhubazeka. Iziko lendaba le-1 KZN TV libe nengxoxo ekhethekile noluthando ophungulo neminyaka ngamashumi 22 waseThekwini ongu-DJ owaziwayo kepha ophila nokukhubazeka. uLuthando Phungula DJ Lu 12 uzalwe ngomhla ka-12 kuJulayi ngonyaka u-2003 waba umntwana ophila nokukhubazeka. Abazali bakhe basibayenzile imizamo yokumosa esikoleni wagcina ngokuba nesitifiketi zekhompyutha. Saya e-open air nakhona esifike sane ingqinamba zakhona ngoba sasithuya ka grade 7 kanti akanawo ama grade ngenxa yokuthi academically yena akakwazi ukwenza njengezinye izingane. Umntwana ungamfundisa kakhulu izinto umsebenzi wesandla nawo futhi lo msebenzi wesandla olimazayo uyayuthande ube inkinga ngenxa yokuthi ihlombe lakhe linokuxhuzula.
ngakho ke kufanele uma ngabe umbhekela izinto umbhekele into azothi noma eyenza ingamlimazi. Abazali ba-DJ Lo 12 bathi ukuhamba naye imicimbi ikona okubasize waziveza ukuthi uyakuthanda ukudJya. Ila ke besiloke simbona kancane ke mangabe kuno mhlambe sisemcimbini mhlambe oDJ uyathanda ukuncikela ngakhona. Kwahamba sambona ukuthi umculo uyawuthanda. Sase sibona ke nobaba wakhe uthi ake simzame. Sibona ukuthi kungenzeka yini noma sasikade siloke sinokuncikaza ngenxa ukuthi izinto zokudJya sibona amabhathini mancane mhlawumbe uzohluleka. Ila ke senze khona ke ubaba wakho amtholela isikole ke eFellers Groove Entertainment waqala ke uDJ Veg wamfundisa ke kwaloke ke nje kancane onguthisha wakhe kwezokudJya uthi lube lude uhambo lwabo no DJ Lo 12. Journey yeah, it wasn't easy from the beginning, but as time goes naye cause yabo like he was blank bengazi lutho nje ukuthi kwenzakalani so nje yes samcathulisa samqala ekuqaleni and then ke wayijwayela wayithanda wayibamba ngoba nje njengamanje nje sisinokumthatha simfaka ama gigs nje sidlalela phambi kwabantu. uDJ Lo 12 uthi uthanda kakhulu uThukuzini, uDJ Tira kanye nabanye uDJ. Saya Thosin no DJ Tira. Ubaba kaDJ Lo unxusa besilisa nomphakathi ukuthi bazithande baphinde bazinakekele izingane zabo eziphila nokukhubazeka. Waphinde wacela uxhaso kosomabhizinisi nohulumeni ukuze abantwana abaphila nokukhubazeka bekwazi uqokozeleka nasezipheweni abanazo. Siyabiza izikhunga zonke ekwazi ukubhekelela noma ekwazi ukuxhasa ikakhulukazi abantu abakhubazekile. Siyanmema ukuthi nisithinte nimbhuku luthando noma nimexhasa akwazi ukuthola i-equipment enkulu efanele mayebiziwe naye akwazi ukunandisa ngendlela efanele. Kanti ungamlandela einkundleni zokuxhumana uFacebook uLuthando DJ Lo, uTikTok uDJ Lo 2 bese kuthi Instagram uLuthando_DJ Lo 12. Ngodaba Khosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 kise Morningside eThekwini. Asithi shelele itolo nenebesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona sithi izo ezihamba phambili namuhla. Kutholwe idumbe zamambuka nomfula eMshwathi. Kudlongulwe kwabulawa wesimame eMzinto. Kanti kubungazwe olwabakhubazekile. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli ngu$17.09 kuyidola lasemelika benge $22.62 maqhathiswa nopondo waseBrithani benge $19.90 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu$4,206.82 ounce kuthi intengo engahluziwe yona benge $62.45 umphongolo. Ake sibheke engosini yazemidlalo. Njengoba ke kuqhubeka kumkhankaso wokulwisana nodlame olubhekiswa besifazane nezingane, kuvuleleke kampani iTransnet noma yakaloliwe ithuba lokusingatha kumjaho okuhlose ngako ukuqwashisa nokukhuza lesihlava. Le nkampani iphinde yaqinisekisa ukuthi kimnikele abayingxenye lomjaho izokwedluliselwa ke endaweni ezilekelela izisulu zodlame lobulili phecelezi iGBV. Inkampani iTransnet Port Terminals eThekwini isingathe umjaho bekuhloswe ngawo ukuqwashisa nokulwisana nehlava sokubulawa kwabesifazane nezingane kuleli. Lo mjaho ubuyindlela yokuqongelela izimali ezinikelwe kwizinhlangano ezimbili ezingezinzuzo, iThe Spear Foundation neGugu Dlamini Foundation. Zombili lezi zinhlangano zihlomule ngo250 amarandi okuyimali ezolekelela iphinde inakekele izisulu zodlame lobulili. Izikhulu ebezihambele lo mjaho zikubeke obala ukuthi udlame lobulili nolwasekhaya luyisihlava esibe emphakathini okufanele sinqandeke njengoba sibhebhetheka amawala. Today is an important day for us as TPT. We are raising the awareness of gender-based violence against women and children. So we took this initiative that
we can be able to invite others to join us in raising this awareness. Are going to look at the issue of GBVF because we need to have a million engagement with our people. The society is dying. Families are cracking because of this. Izindabeni ize1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakampondo zamile nje ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.